Liyayikhetha igumkedlela inkosi enkulu Mpombela Sitimela Samampondo ubaba mkhulu phakade ami. Iphupho lakhe uShembe lagcina lifezekile phela ngawo unyaka ka-1930 lapho kwahlatshwa khona umkhosi wokuthi leya ntombi ayikhethele indodana yakhe endala lena okuthiwa nguStanela isibelethile isithole umntwana. Lokho kwaba intokozo enkulu kuye uShembe njengoba isikhathi esiningi wayengajwayele ukutholakala ehleka egigitheka eveza elomhlathi. Esikhathini esiningi wayevame ukuzidlela yona imihlathi yakhe. Kwesinye isikhathi wayevame ukutholakala ehlezi yedwa ethule ethe du. Kodwa kulezo nsuku wayetholakala ejabulile kakhulu. Uke nje kungonakele lutho ebonakala esegida esinela usimakade. AmaNazaretha amaningi ayibuzana ukuthi yini lena ejabulise ubaba. Yilapho ababesesho khona abanye ukuthi ujatshuliswe ukuthi usenomzukulu. Kwaphela isikhashana lo mntwana wabe semqamba ngokuthi uBenjamin. Wayemthanda kakhulu lo mntwana eqikelela ngaso sonke isikhathi ukuthi ukhula kahle njengoba wayeseqoke ithimba lamakhosazana ukuthi ahlale empasobhile lo mntwana ngaso sonke isikhathi. Belekelelana kanye naye unina. Wakhula umntwana kwaze kwafika unyaka ka-1932 owawunesomiso esikhulu. Kodwa uShembe wayengeke ayeke ukuya khona entabeni eNhlangakazi njengoba uNkulunkulu wayemyale kanjalo ukuthi uze ungaphuthi ukuya entabeni eNhlangakazi. Uhamba unyaka nonyaka ngisho ngabe kuthiwa kwenze njani, liyaduma liyashisa liyana kuyiwa khona. Njengoba yena uShembe wayekade ezihambela yedwa kulolu hambo, kodwa amaNazaretha athi nawo ayathanda ukuthatha lolu hambo aye entabeni kaNkulunkulu. Ilapho uShembe awacelela khona kuye uNkulunkulu. Wabe sewatshela imithetho yokuya entabeni ukuthi kuphi okudliwayo nokungadliwa, nayo yonke indlela yokuziphatha khona entabeni kaNkulunkulu. Ngalonyaka ka-1932 umhlangano wahamba waze wafika phansi emfuleni uMdloti. Ilapho uShembe wabonakala esehlala phansi. Kwabe umhlangano uyaphumula. Besahleli kwafika amadoda amabili eze kuye uShembe. La madoda ayesefike khona ekuphakameni athola ukuthi uShembe usephumile namaNazaretha uya entabeni engcwele. La madoda afika asho ukuthi sithunyiwe kuwe muntu kaThixo. Sithunywe inkosi yethu ukuba usisize uthandazele imvula. Siye sizwe abantu bebabaza amandla akho ukuthi wenza izinto zenzeke. Uma ukhuluma uNkulunkulu ukuzwa ngokushesha. Sesifile sibulawa yilanga nezinkomo zethu zifile isomiso. Akukho ngisho amanzi, imifula ishile. Kwakuyiwo amadoda ayithunywe yinkosi yawo kuye uShembe. uShembe akawaphendulanga la madoda, kodwa wavele waphenduka wabuka inhlalisuthi. Lezo phela yizo izinsizwa zamaNazaretha. Wabayalela ukuba abahlabelele isihlabelelo 182 esasithi, wo kusile Zulu, wena uthi makahlome usimakade. Lezi zihlabelelo zakhe uShembe wayengazisuseli ekhanda noma ezithole kuwo amangisi sezitolikiwe zasunguselwa esiZulwini. Kwakuyizihlabelelo ezazilethwa izithunywa zasezulwini, izingelosi phela ebese ziyashicilelwa phansi. Ezinye zazo wayezifunde khona entabeni eNhlangakazi
ngalesi sikhathi ehlangana noNkulunkulu. Ezinye wayezwa ngawo amazwi ayehlabelela emoyeni bese ethathwa futhi kubhalwa phansi. Kanti lezi zazihlatshelelwa emeshini zazikade ziyiso phela isiNgisi, kuyiwo amahubo ase-Europe aphendulelwa kulo ulimi lwesiZulu. Lawo mahubo ase-Europe ayengasho lutho ngenhlupheko nangosizi lwabo abantu base-Afrika, kepha kwakungamahubo okubongela bona abase-Europe ukuba banqobe umhlaba, banqobe yona i-Afrika base beyayidla. Amanye alamahubo ayithuntubeza yona ingqondo, elahlise ngalo ithemba ama-Afrika phela ukuba aze engacabangi ukuphinde efune umhlaba, njengoba ayesho ethi, asakhile lapha sinekhaya eJerusalema, shiya umhlaba nezinto zawo, shiya umhlaba bese yadla undlebe zikhanyilanga. UShembe waphinde wabiza nazo izintombi zalo ibandla lamaNazaretha ukuba zijoyine zona lezi insizwa zamaNazaretha ukuba kuhlatshelelwe lona leli hlatshelelo lesi sihlabelelo, bese kushawa naso isigubhu. Bakwenza nje lokhu ilanga libalele lithe saka, nesibhakabhaka siluhlaza, akukho nelilodwa ifu. Kodwa khona manjalo kwabonakala ngalo ifu liqhamuka ngasentshonalanga, laqala izulu lashintsha. Ilapho wabonakala khona uShembe sukuma ngokushesha, wabe seshaya indweba yakhe wathi umhlangano awubophe imithwalo uqhubeke nohambo. Wabe seya kula madoda, wabe sewatshela ukuthi phuthumani manje madoda, nihambe ningaze nificwe imvula. Lamadoda ajabula kakhulu athi akusenani muntu kaNkulunkulu, noma ingasinetha siyayithanda imvula. Wahlakazeka kanjalo umhlangano. AmaNazaretha wabange sahamba ibanga elide kakhulu, yabe isifika imvula ngenhlanhla sebeseduze nawo umuzi wakwaHlophe, lapho kwakunethempeli khona kusontelwa khona, owawungaqhelile kakhulu nayo intaba iNhlangakazi. Lowo mhlangano owawenziwa khona entabeni eNhlangakazi ngawonyaka 1932 wahamba kahle kakhulu, lapho wayetholakala khona uShembe eshumayela etshela wona amaNazaretha ukuthi nina anisewona amasosha alapha emhlabeni, seningamasosha kaNkulunkulu. Uma impi inihlasela niyofaka izingubo zenu ezimhlophe, niphume niqonde ngqo. Uma impi iza kini niyothi, uma kuyintando kaJehova mayenziwe. Uma kungesiyo intando kaJehova, imilenze yenu mayiphoqoke. Lapho impi iyoma nce, ngeke bekwazi ukulwa nani. Bayokhala bethi sisizeni, ningasibulali. Niyobe senithatha izikhali zabo nizilahlele kude. Niyobe senibakhulekela ukuze nabo bebuye kwedukeni bakhethe inkosi ngaso leso sikhathi. AmaNazaretha ngaleso sikhathi akhuza ingcwele. Phela ngaleso sikhathi izitha zabo umNazaretha okuyiwo umbuso wamaNgisi nawo amabhunu, kanye nawo amakholo asezimeshini, kanye nazo izizwe ezaziphethwe ngamakhosi ayelekelela umbuso wamaNgisi. Kwakulikhuni kakhulu kuwo amaNazaretha njengoba ayizitha zomhlaba. Kwaze kwafika sona isikhothi sokuthi uvalwe umhlangano eNhlangakazi. uShembe wabuyela ekuphakameni ethokozile. Wakhula umntwana uBenjamin, wahlanganisa iminyaka emithathu. Ngaso sonke isikhathi uShembe uma ekhona emzini wasekuphakameni wayekebonakale esemdonsa lo mntwana ngengalo beyozihlalela bobabili. Kwase kuyiyona nto kuphela eyayimthokozisa uShembe, njengoba wayazi kahle ukuthi abantwana akanabo ngoba laba ababili
bangabantwana bakaNkulunkulu, kodwa umntwana wakhe wangempela yilo okuwukuphela kwakhe. Lo mntwana uShembe wayesemfundise nakho ukugida esamncane. Ilapho abantu abaningi abamangala ukuthi ingane encane kangaka eneminyaka emithathu kodwa isigida ngendlela eyayithusa abantu abaningi. Ngoba ngaleso sikhathi phela uShembe wayewafundisa amaNazaretha ukugida, kodwa kulikhuni ukuthi abanye bebambe lo mgidi wasezulwini. Njengoba uShembe ngaso sonke isikhathi uma kugidwa wayetholakala esephakathi kwawo amaNazaretha, ewakhombisa ukuthi kugidwa kanjani. Ephume engene ngapha kumakhosazane ewakhombise. Uyothi umbona nanguya usekuyinhlalisuthi, uyena usehola umgidi. Uzothi umbona usephakathi komama uhola omama. Ingudlungudlu phela. Naye lo mntwana wakhe owumzukulu wakhe wayegila izimanga, umangale bonke abantu. Lo mntwana okuthiwa uBenjamini wathatha amehlo abantu abaningi njengoba kwakusonta nawo amandiya khona lapha eKuphakameni. Nabo abelungu ababefika phela bezobona lo muntu wezimanga okuthiwa uvela ezulwini ohlala lapha eKuphakameni bafike bazithela kulesi simanga salengane encane kangaka kodwa egida into eyisimanga njengoba babegida naye uShembe benza into efanayo. Uma bephenduke kanye kanye, ingadideki nakancane. Laba belungu babememana bezobona sona lesi simanga salengane egida nomkhulu wayo, into efana ncamashi. Lowo mgidi kaShembe benomzukulu wakhe wawathatha kakhulu amehlo abelungu ababeyizivakashi. Babexoxa kakhulu ngalomkhulu ogida nomzukulu wakhe. Lezo zindaba zasabalala zaze zafika khona phesheya kwezilwandle kubo abelungu ababekhonze zona ezokuvakasha. Liyagoqa lapho igumgedlela mzukulu amafutha omkhovu uDuwin Ntombi nesuka phakade. Amen.